Sikubingelele mbukeli weNtsweso TV1 nomlandeli nje wey'nhlelo zonke ze-TV yakho yamaphambili Ntsweso TV1. Namhlanje siphumile sisey'ntabeni. Ngihamba nodokotela owaziwa kakhulu lapha kwi-channel ngokwakha imali, owaziwa kakhulu ngokwakha iy'manga, owenza nje izinto nje ey'mangazayo. Onabantu abakhalile bathi dokotela ngicela uphinde uvele uphinde ubuye usilethele-ke namhlanje-ke into ebesiyifuna ukuthi sikwazi ukuphila singabantu baseNingizimu Afrika. Dokotela, ngizokunika nje ithuba ngithi ubingelele abantu baseNingizimu Afrika. Sanibonani kubalandeli bakho, sanibonani Umsikazi TV. Umina nje umkhulu Mziliwa, angiqala ukuvela la sekunesikhathi ngaze ngavela futhi. So ukuza kwami namhlanje ngifuna uku-introduce lento eniyibona phambi kwami nje ukuthi intoni leyo-ke elisebenza ngani lezi. Dokotela, Yebo. mkhulu, lapha phambi kwakho ngibona kuhlukahlukene ngembala. Kukhona amagona la ngikubiza kanjani ngolunye ulimi, abanye bathi isigubhu, abanye bathi mkhulu, la phambi kwami ngibonani? Ungangichazela nje ukuthi yini le la phambi kwami njengamanje? Into ikhona nje phambi kwakho leyo uyibonayo kwanjengamanje isigubhu sona. Yes. Sona nje sisiza ngayo abantu laba still badinga usizo lemali. Lento engizele la vele nje indaba yakhona nje imali. So makungabe umuntu nje odinga into ehlukene, abanye abantu akafuna imali esheshayo. Bathi makungabe udinga imali esheshayo bayithole once. Abanye abantu bafuna njalo ingene imali kubona. Bafuna ukuphila impilo enemali nje njalo. So ukuza kwami namhlanje ngisenalesigubhu kule abantu laba bafuna nje ukuthi impilo yabo iqhubeke njalo ingene njalo imali kubona. So iyona lento ngilethele ngayo namhlanje. Mkhulu, omunye umuntu angazibuza ukuthi lesi sigubhu why sisendaweni ewulwandle njengamanje, noma sisohlane, noma sisendaweni engekho egcekeni lomuntu. Lesi sigubhu lesi mkhulu kuyaphoqa yini mawuzonikeza umuntu ingathi engaphuma, noma kukhonto afanele yenze ize ngokungena ekutheni umnikeza kanjani umuntu isigubhu? Kodwa lesi sigubhu lesi umuntu engabuza iveni esikuyona njengamanje wasisemanzini, yiphi into eyenza ukuthi sizoshisa lapha mkhulu? Into eziwa nje ukuthi size la mina just ngiconnecta abantu badala. Yebo. Into yoqala iyona. And okunye nginamajonzi engisebenzisa nawo. So ugcina ukuthi bangitshele hamba indawo yokuthi uyosebenzela khona. So hamba indawo yokuthi uyosebenzela khona. Namhlanje ukuza kwami la asikho isidingo sokuthi mhlambe kune-connection nelwandle nesigubhu lutho. Ngisho umuntu ungahlala endawo engenesigubhu, ungenayo ilwandle, but still isigubhu mangabe uyasithatha kumina siyosebenzisa yena-ke, ayosebenzisa yena-ke, then ayithole lento ayidingayo. Yeah. Mkhulu, umuntu engabuza ukuthi ividiyo yakho yokugcina wasikhombisa isimanga wakha imali ebhokisini lagcwala ibhokisi imali. Abantu abaningi bake bathi sifuna imali, kodwa kwaqhamuka ama-calls athi afuna isigubhu. Lesi sigubhu lesi mkhulu mangathi unikeza umuntu manje mesibala isikhathi esingangenyanga, umuntu engaba namalini ngalesi sigubhu lesi uzomnikeza sona? Isigubhu sinamandla ahlukene. Yes. So mangithi sinamandla ahlukene lapho ngicaza no-price yakhona ingaba ihlukene. Abanye abantu akayifuna into encane, bayifuna into bayilethe kubona nje ibe into enkulu. Bafuna imali njalo ingene imali enkulu. So nakhona futhi angeke kufane ne-price yokuthi umuntu mawufika kumina mawudinga isigubhu esincane bese kathola imali enkulu, lutho lokho akube njalo. But kuyadependa ukuthi umuntu ngasiphi lezo asidingazo mayelana yena nje asibona ngathi angaba namandla angakanani ukuze asithole lesigubhu. Mkhulu. Kunjalo. So dokotela, lesi sigubhu umuntu mengayibuza ukuthi why kwaqhamuka imali osiqhamuka sona saphuthumiswa kangaka, umuntu mhlambe ngase ebuza ukuthi sivelaphi sona, mawukuthi uyasithatha usikhulumisa kanjani, sivelaphi, yini into especial ngaso ukuze seqe indaba yebhokisi singene kusona? Lezo sigubhu into especial yakhona ukuthi mangabe ngiyakwenza nje imali ebhokisini, uvele ufike kumina siwenze one time sigcine lapho. Makungabe kwenzeka nje ukuthi abantu badala mawuphinda uze futhi kumina ngeke bakuvumele ngenxa yokuthi igama lakho nesibongo silapha e-computer Karavash, lapho kuthatha 2 years umuntu angahlangane nami nje. Yebo. Asebenzise le mali le ngimsize ngayo. So mangithi nje ngiyamsiza ne-10 million, uyakhumbula ngathi ngiqala ku-10 million
ukusiza umuntu mayelana nemali. Yes, So lokho umuntu uma kungabe uthole i-10 million uzokuphela 2 years angawuthola omunye 10 million. Isigubhu leso i-guarantee yakhona umuntu ngemnikeza amaviki amabili, 2 weeks. 2 weeks ba. I-2 weeks yona umuntu uyasebenzisa leso sigubhu. Then mawusebenzisa leso sigubhu after 14 days makuphela abuyise kumina, angaqhubeke nazo njengoba uzoyisa enye indlela lesingavumelana ngayo. Awesome. Ungasho nje ukuthi uthathe lezincane uthathe lezinkulu, Yeah. but asiphele 2 weeks. Uyazivuselela. Uyasibuyisa kumina. Ngoba yini? Kunento ngizoyiposta ngayo ukuthi siphinde phasi siqale futhi ukusebenza lezo sigubhu. So makungabe nje ukuthi amehluko akhona mayelana nemali nesigubhu, isigubhu siyangena njalo imali kuwena. Sikwenzela everyday imali. Everyday izobe yangena kuwena. Everyday msuku izobe yangena imali kuwena. Sekunjalo ke baba. Mkhulu, umuntu mhlambe engabuza ukuthi isigubhu lesi sithathwa umuntu onjani? Umuntu osebenzayo, umuntu onebhizinisi, noma umuntu ohleli nje ekhaya lesigubhu yakwazi usithatha. Kwenza kanjani lapho sidingana la? Le baba mangikhanda mina. Yeah. Angikhandele ukuthi unoma umuntu. Ngisho umuntu ungena inyawo nje. Mawuthi uyaphila, ungasithatha leso. Mkhulu, mangabuza umuntu othi lesi sigubhu lesi njoba uthi umuntu ngisho uthi akanalutho ngisho wenze lutho. Akusona isithwalo lesi. Asiyona sithwalo. Asithwalisi umuntu la. Mina ngiyathwalisa umuntu if yena udinga efuna ukuthwala. Kodwa isigubhu lesi akusosithwala. Isigubhu akuthwalise umuntu. Umuntu mkhulu engazibuza ukuthi igubhu ziyadla mkhulu khona into ezifakwayo kuzo. Lesi omnikeza sona wena uthi esakhe. Yes. Esenza imali everyday engesona isithwalo. Umuntu engazibuza sidlani sona mkhulu. Leso sigubhu sidla into encane. Yeah. Makungabe umuntu nje lokho akeke ngikuveze lapha phambi kwabantu. Yes, yonke into umuntu uyasidinga oba interested ukuba nesigubhu makafone. Lokho okufona ngizomchazela ukuthi into uzokwenza kanjani iprocess yesigubhu. Kanjani iprocess yakhona, uzosibeka endawo enjani. Futhi le ndawo ilula. Makungabe mhlambe noma uyarenda noma ushala umuzi wakho, ungasithatha leso sigubhu uhambise le ndawo ushala. Akuphoqi ukuthi ube sekhaya usise emsamo. Noma ungaba nje uthi ungakephi. So akusona isigubhu esothwebula imsamo abantu lesi. Lutho baba. Ungasebenzisa uhlale hostel. Noma ngake emqashweni le ndawo yakho izoba safe. Yes. Kungabe nje uthi ukhona isigubhu siyanyamalala. Njengoba esinye isikhathi uvele uthathe lesigubhu, mawungabe le ndawo khona wena ayikho safe, siyanyamalala sibuyela kumina. Lezo siyabuya kumina. Mangabe ngesikhandile ngesiqedile engikunikeze wena, le ndawo khona wena ayikho safe, noma ufuna abangani bakho laba wenza ngawo ukuthi njalo sibona lapha le khona siyamalala sibuye kumina. Ngoba yini lesigubhu lezo kugcina ukuthi umuntu mawungabe uyasifuna, uyangezwa lapha. If uyasifuna lesigubhu umuntu ngiyamkhandela anginikeze information yakhe iphelele. Mangithi information yakhe iphelele lapho ngichaza nje ukuthi umuntu ase igama lakhe nesibongo, bese ke lapho kanginikeze edropeni uhlala khona noma endawo lapho uhlala khona. Then asho ukuthi idropeni njengoba lesigubhu angeke ngisho nje ukuthi sihambe kakhulwane masithathe imali yamakhelwane. No, sihamba edropeni kunemali eningi. Uyangezwa. So makungabe uthathe imali yamakhelwane lapho ke mcabana phela lo. Njengoba egcineni umakhelwane uzoba ungenamali, wena imali leyo isekuwena. Yes. So abantu bazokusola ukuthi le mali ingaka ivele ifike kanjani kuwena. Ngoba ubona nje umakhelwane uyathi imali yakhe. Ngoba le ndeza la indaba ethakathe. Asithathe imali yomuzi, sithathe la amaplazini yabelungu uyangizwa. Le kunemali emebankini lapha kunemali. Umuntu uyathatha kona bese abe omkhulu lesi sigubhu ngenzela mina imali ngisekhaya. Yes. Umuntu engazibuza ukuthi uma ngiba nemali vele ngizoba nezitha. Ngiyakwazi nokuvikelwa isona isigubhu lesi noma khona izinto ezithize umkhulu akwazi unginikeza zona ngoba imali vele iba ngizitha. Manginemali emkhulu ikhona into yokuvika ozonginikeza yona noma kwayisona isigubhu siyadonsa siyavika futhi sisodwa. Ithini process ba? Lezo sigubhu baba nje kunento engathi nginikeza nawe nje ikufikele. Yeah. Uyangezwa. Ikufikele nawe ube right ngokuphila. Phela nje uma uthatha into nje abantu baningi vele bangavele ukuthi bayisabe njengoba babona nje ukuthi umzimba wami
ngisho into yi-1 yokuvimbela nje umzimba wami. Yeah. Uyangizwa lento ngisho. Yes. So makungabe uthathe lesigubhu angivele ngikunikeze lesigubhu. Ngiyamnikeza nento yokuthi nje ingqondo yakho ibe right. Ngisho ungayithola leyo mali ungathuke abanye abantu. Vele uyiphilele wena impilo yakho. So lokho konke nje kuyaweziwa kulesigubhu. Uyabhalisa. I-process eyodwa Process inkulu ukuthi uzoba nemali kodwa futhi uzovikeleka. kunjalo. Before mkhulu ngiye lapha ekutheni ke isigubhu lesi ukuvikeleka unako yini. Umuntu engazibuza mengisuka eCape Town, mangisuka eGoli, Eastern Cape, ngisuka kuphi. Mangizothatha isigubhu i-process yokusithatha ngiyazi ngeke usho ukuthi ubenza njani umuntu kanjani umtshela ukuthi wenza ini nani. But umuntu osebenzayo makuthiwa uzana lesigubhu lesi usithatha same time noma kukhona mhlambe i-process ethize fanele uyomgeza umenze ini zingaki izinto emele ngiyi-off emsebenzini mengizothatha isigubhu sikamkhulu. Lezo sigubhu baba umuntu uyasithola same time but mangithi same time hayi ukuthi ngozwana njengoba ngisho ukuthi lesigubhu just ngiyaziveza kodwa asiqedanga kusikhathi. Yeah. Kungaba khona lezi uyasibona lezi baba lezi kungaba khona nje sesiqedile kusikhanda lezi. Yes. Uyasibona Ngiyasibona. ukuthi sinjani nalezi futhi singavela same thing nale ndaba uyibona la. Yeah. So process yokhanda isigubhu umuntu makungabe akajakanga makafike mawubona nje ukuthi uyasebenza makafike ngemgqibelo hambi isonto. So sikala 3 days esetshenzwa nje akhelwa isigubhu. Noma mawungabe ufika namhlanje ekseni isikhathi si-right mina ngiyeze lokho ongiwaziyo ukuthi nje siqale kusebenza. Yeah. Kusasa kakhona amahhala but umuntu mawudinga isigubhu angafiki sewujane. Akujahwa la fanele usetshenzwe. Mawuweza lento le ayona imali esheshayo. So ungavele uvike nje uthi hayi sengine 2 hours 3 hours kuphela kumele ngibuyele ngemuva no. Akusebenze kanjalo. Yeah. Kumele ahlale or umuntu anginikeze appointment iphelele. Anginikeze izinto zokuthi nje umuntu uyeza vele. So manje ngisiqale manje kusikhala. Efike sesilungile. Efike sesilungile. Lapho ke singavumelana kunankinga. Ayikho inkinga ke. Ayikho inkinga ke lapho ke but mawungathi ukhulu ngizopha usikhande ngikhona. So uzovele ukuthi yena afike angajali njengoba ukweza isigubhu ayona into elula mama. Uzokuthi isuke i-location ihambe lapho i-location ihlala khona yena bese ihlangane naye. Yes. Yes. Sokotela Yeah. umuntu engazibuza ukuthi mangifuna isigubhu lesi thola kanjani mkhulu. Ngiyakufonela, ngiya-video call, sports ithini process yomuntu othi ke mina lesigubhu ngiyasifuna. Umuntu mawungabe interested nalesi Yeah. phone uyavideo Yes. ukuthi baba ngesigubhu noma nje awe i-video laweze screenshot ngiyas lesigubhu lesinjena. Aha. Njengoba kunama-size kwene la uzokhomba ukuthi ngiyasidinga lesi. Yes. Singaba kanjani and singasenza kanjani imalini ingangilethela ngosuku. Uyangizwa baba. So umuntu lokho okuvideo call ngizophendula kancane ngizongenelela le kancane ngenxa yokuthi bafika abantu bakhombaningi bayocomplaina ngomkhulumzeliwe. Lapho complain ngomkhulumzeliwe la abanye mawuthi bayafonela nje ngevideo call akasayini ukuthi bona nje bebathi nje umkhulumzeli ovelayo nje Sizwe TV la uyabo bayavula nje avulile nje amaningi. So ufuna nje ukuthi bafone make video call Bebe ukuthi bakhuluma nawe ukuthi bazovithathe ukuthi umkhulumiwa ukhuluma nomuntu. Yeah. Uyangizwa lento ngisho. Akenze sure ukuthola yedwa. Akhontisana ukukhuluma. Yes. If akana iphelele awenze sure kancane ele mina. Uyangizwa abe nesiqiniso kuba njalo. Dokotela ngenxa yesikhathi ngiyacela ngabe ngithi wachaze ngawani lezi gube phambi kwakho. Kodwa ukuthi uthi isikhathi naso sokuchaza ukuthi lesi nalokho sinalokho nalokho noma uthi nje umuntu ofuna ukuphu akasho ukuthi bese njani ini afone ukukhuluma nawe. Ufise ngabe singathi ungayichaza phambi kwethu noma uthi umuntu akafone uchazele unankinga nomuntu. Yes. Yeah. Umuntu mawona kumele akwazi
ukuthi la ngifona ufuna ini kahle ufuna kahle. ini. Okay. So umuntu uzomele afone ayazi ukuthi ufunani. Yeah. Yes. So isigubhu yebo mkhulu. ungabuza. Hayi bengizothi mina sichazele ngokuhlukana kwazo ngoba zimbalabala sayibona Yes. khona eziqediwe khona ezisakhiwa. Yes. Abantu be-understand ukuthi mina ngifuna isigubhu esenza lokhu nalokhu kodwa sekuchazwa udokotela ukuthi lezi lapha phambi kwethu zenza one ka-one. Yes. Ungakwazi ukwenza lowo mkhulu. Ya ngingakhona. Leso sigubhu baba njengoba ngizoqala lesi. Yes. Usibonayo la. Leso sigubhu siyasiza umuntu ukuze uthi nje imali imngenisele njalo njengoba ngisho eqaleni. Yeah. And siyasebenza futhi. But lento ngizokwenza sure ukuthi asiqedanga ukusikhanda. Isona singaqediwe ukwakhiwa lezi. Lezi nje asiqedanga. Umuntu mawungabe nje uthi wenza appointment yokuthi aze lokulanda lezi. Yeah. Somele nje sikhulume bese ke ibe nale mali yokusilandela lesigubhu njengoba kunezinto ngiyasithenga izinto. Asihlale kumina. Izinto ngiyasithenga. And njengoba nayo nje inkinga ukuthi asihlale sikhandiwe ngenxa yokuthi lezi zinto le ngiyasifaka la. Mawungabe sihlale isikhathi side ingasebenzise lezi siyabona. Mawungabe kuboliwe into yakhona ingaba nje ukuthi sengiqedile ngayo. Imoshakele leyo. So kungakho ngisho nje ukuthi umuntu mawungabe ufuna ukuza kumina makafone siweze appointment ngimkhandele asenze ekhona sefikile nayo. Uyangezwa? Yes. Athathe iflash kungakho sihlala singakhandiwe. Mkhulu. Wenzela ukuthi into yakhona ingabona. Uyangezwa? Yeah. Kunjalo ke baba. But leso sigubhu umuntu mawungabe uyasidinga leso 200,000 leso. Leso osiveza njengamanje. Leso 200,000. Sikwenzela malini Leso ngenyanga noma ngosuku 1.5 noma ngosuku. 1.5 million ngosuku. Ngosuku. Nge-million lesi. Lezi le usibonayo lese u2 Yeah. 150 lesi Ngosuku. ngosuku. Mkhulu inamba nayo escreenini. Umuntu uzothinta yona. Yes. Inamba le ayibhala escreenini. Yes. So yini ongayisho dokotela umuntu ofuna isigubhu? Ongathi nje ngayisho komuntu ofuna isigubhu. Yeah. Leso siyakhanda. Kodwa siyakhanda komuntu kune-information iphelele. Asihlale sikhandiwe njengoba ngishilo. Mawungabe nje umzekelo ukuthi wena uyasifona. Uyanginikeza igama lakho nesibongo. Nale ndawo ukhona. Yeah. House number yalapho. Lokho kwenzela ukuthi masisebenze sizosebenza ne-information iphelele ukuthi masihamba masibuye siqondisane nawe. Sifike lapho khona. Sifike la ukhona wena. Yebo kunjalo. So manje mawuthi nje uzoza kusilanda, uyasilanda la. Mawuthi use-Eastern Cape, sizosebenza lapho mafika khona e-Eastern Cape. Yeah. Njengoba information namagama nesibongo yonke into ephelele izoba yalapho okuhlala khona. Yes. Sekunjalo. Mbukeli wenseso TV1 nomlandeli ohlelo Sathoza Makhosi nangudokotela uveza izinto zokusebenza. Yeah. Izinto zenhlanhla akusiyo le imali yomlingo akusiyona le into isithwalo kodwa uzivezela isigubhu uthi uma usidinga noma ufisa ukwazi ngaso inombolo ebhalwe escreenini zadokotela njengamanje. So into ofanele nje mbukeli wenseso TV1 thinta udokotela uma usikhona wakuzwa kahle. Ubuze ukuthi cha dokotela ngizwile uthi kodwa ngangezwa kahle. Kodwa ngicela ungichazele ukuthi lapha yana ubuthini. Umuntu akafone akavideo call enze show ukukhuluma nodokotela ukuze ekwazi nawe ukuthi ekhululeke mekuthi ufaka imali noma kuthi isigubhu sakhe siyeza kuyena. So njengoba ngihlezi ngisho mbukeli wenseso TV1 ungasikhohlwa ukusubscribe ulike ushare ivideo. Dokotela amazi akugcina nje unganeza umbukeli ofisa uba nemali ofisa ukuphila emhlabeni. Yes. Imali still hayi ukuthi mangine isigubhu leso ukuthi imali angikhanda ukuthi isimanga angiweza ngiyaweza nakhona futhi abantu usizo balakuthola but now nje umuntu vele mina ngithi ivideo yokuqala ngiweza isimanga. Yeah. So umuntu vele ubona isimanga semali uyabuza ngendaba yesigubhu. Uyangifonela ngibuze indaba yesithathu ukuthi nginenkinga la yini umuntu wami akahambe kahle. Uyangibuza indaba yokuthi intwana yami akaphasa esikoleni ngifuna umuthi njengoba uyazi ukuthi mangiba inyanga ngiyaweza noma yini. Salashwa la ekhaya akwenziwi imlingo kuphela. Angiweza kuyalashwa. Ngisho ikhaya kunenkinga yani ngisho abathakathi bayakuthakathela. Yes. Amabhizinisi akaye phambili makakhulume nami yonke elento izovela nje kuyena. Dokotela abantu nginesho balalele futhi bazwile.
bayawazi amagalelo futhi bayibonile iy'mango ozenzile kwi-channel. Okwamanje wasisho ukuthi abantu bakhala ngesigubhu, isigubhu Dkt. uSilandile ubuye naso. Wathi nasi singaphelele ukwakhiwa kodwa mase ufika phambi kwakhe futhi sesiningi uyakwakhela. njengoba ngisilethe la lezo sekubhaleka ukuthi ungakhona ukuzibhala lezo. But sekuningi sesikhona siningi baba isigubhu. Akusona sodwa Siyona lezo esikhuluma ngaso kuphela. Sesiningi baba isigubhu. Lezo sekuthi nje umuntu uma ufika ngisho ngathi ufuna u50 isigubhu ungasidola. But angifuna umdlalo kole ndaba. Umuntu oserious ozala kuwena. Ufuna umuntu oserious ngodinga isigubhu. Cha mkhulu, ngenxa yesikhathi nanokuthi singabantu abantanda ababhizi nawe mkhulu sikuthola umatasa. Sibonga kakhulu kumbukeli ukuthi ebuke le video. Into esingayenza nje ukuthi inombolo sibhale escreenini. Into esingayenza nje iyodwa ukuthi mkhulu sivale sibonge umbukeli wenze SWT1 ukuyivideo. Amen. Ofuna isigubhu akathi udokotela. Amen. Amen.